Kumele uhambe kunezinto kumele ngizenze phela ngeke. Usho ukuthi ngempela nje bekumele ukuthi ngihambe ekuseni. Benginawo nje usuku bonke. Ngiyakwazi lokho Themba, mina phela angikhathali nje angicike ngokuhlala nawe. Hawu phela hayi umuntu bengaqhubeka nokuhlala nesenza loo nto leyo ngeke phela usuku usalude kabi. Kunezinto kumele ngizenze ngeke Thuli. ngeke. Cha Themba ngiyazi akekho umuntu ongenza izinto okumele ezenze. Nami ikhona into engabe ngiyazenza. Kodwa ngidelile njengamanje ngoba engathi ngifuna nawe. Awudelanga awudelanga bheka uba nami. Angisoze ngidele ukuba Eh nawe. kodwa Thuli hayi Thuli ngeke kumele uhambe Thuli kumele uhambe. Ngizokubona ntambama Ekuseni kanjena. ngizokubona ntambama bheka sami. Ngiyakwazi njalo uma uthi ntambama khona iqiniso ngokubona nini. Ntambama khululeka ntambama ngizokulanda ntambama ungasabi. Awoze ngithathe ihakiyeka nje lento yakho usubathenza sambeni. Hayi suka. Ayikho into ebhora njengokufika endaweni bakwethu. Angazi muntu nje kusamele ngithi kojwayelana nomakhelwane bami. Sawubona njani? Ngiyaphila mama njani? Siyaphila nathi. Ngiyo-right. Igama lami mina sesingu-Amanda. Ngiyasho ngoba ngiyakuqala lobuso kule ndawo. Eyi angiyena umuntu wala khona yabo. Ingakho ngithi nje awuthi ngizozakhela nje ubudlelwane obuhle nomakhelwane wami yabo. Uqaniswa vele. Ngisuka endaweni yasemakhaya nje ngase ngizohlala lana-ke. Njengamanje ngihlala khona la. Ngiyajabula ukwazi mina nginokuthula. Kwakuhle ukukubona. Yazi ufika nje ngisanda kuvuka mina embhedeni. Hayi bo ngalesikhathi. Ucabangani wena? Manje-ke nje umsebenzi wasendlini wenza kanjani? Imisebenzi yasendlini yani ungayikhathazi imisebenzi yasendlini. Usho ukuthini? Ngiyavuka nje manje. Ubani kokuklinelayo yabona izinto njengoba uvuka nje manje ilanga selile. Nginospot wami mina ongiklinela. Hey ucabangani dad? Spoti? Khona kuzwakala sengathi igama lenja kodwa uspot wami. Cha nami ngicabanga ukuthi inja kodwa bese ngixaka ukuthi inja kanjani iclean. Hayi okunye nje kwathi kuyangithanda. Hayi ngavele ngakufaka emgqeni kwenza yonke into. Uyaklinela. Amashidi ombhede uyawawasha. Hayi ungihlule. Umthatha phona wathi Ukha amanzi. Kuyasukunywa ntombazana kuyasukunywa Usho semhlabeni kanje? lana kuyasukunywa. hayi ngathi kumnandi ke nje kuba wena. Ngiyayithanda mina impilo yakho cabanga. Angishayi. Yabona nje nami ngiyayifisa. Ngizokufaka ke intweni. Awungifake bakwethu. Eyi kodwa futhi eyi khona ungangifaka ukungifaka nje eyi ngisaney'nkinga. Hayi Kodwa wena nje- uyabona wena kwakho ufuna ukuqamba upopayi ngoba mina lokho kwami usport. Awu sport Popeye yabona. Nje. Hayi wena makhulu ngasizoba mnandi ngiyazi ukuhlala nawe. Angiright nje mina. Ngizothanda. Yeah ngoba vese sizovakashelana ungivashele anytime ngoba angenzi lutho vese uzosenzela ukudla senzele yonke into usport siqhipotheke thina. Ngizothini ngeke ngingafiki bakwethu. Ngiyakuthanda ngikuthandile futhi nami. Hawu, Ngoba mina nami ngiyifundisa la yazi. zithanda ukukhuluma kakhulu zinomlomo. Inkinga ileyo nami yona into engiyenze nginqeneke yabo kobona abantu ngoba vele ngicabanga ukuthi kuzoba khona indaba yabo lonto. Wena wena vele wangibona nje uhamba laphana ukuthi mina ngilo sizo all right angithi. Lo nje ufanele ukuthi azwane nami yabo. Nje. Hayi. Sazoba nje sazohlala. Ya ngithi ubuye itolo vele ke. Yeah, phela Hayi nje uphinde uyabona. ungijekhe kuzofana nesport vele sethe ukuthi Sekhona. vete endlini. Hayi all right, Hayi, shop. sengimbona ke nalowo Shop, sport. Ya man. Okay. Bonga mina. Ngisangena ku Facebook. Yebo, sithina sami. Wabhizi nje wabambuye kapho. Kutheni kanti awuyini emsebenzini? Hayi futhi ubona nje namhlanje yena akuhambeki yazi akuphumeki nje la endlini angikholwa nje ukuthi ngempela ngempela wena sungowami ubengikade mina ngisokola ngifuna umuntu yabo ngamtholi kodwa manje ingakho ngingaphumeki ngibamba ngiyeka la ngazi ngithini. Okay. Yazi baby usizile ukuthi uzuze ungayi emsebenzini manje. Kunento engifuna ukukhuluma nayo ngawe yabo. Oh, yini le? Baby ungangizwa kabi yabo. Ukuthi inkinga sami ngifuna ukuthi kulothando lethu yabo. Era ama spicy yabo. Bemnandi nje sino sami ungangizwa kabi ngiyacela. Eh, hayi angikuzwa manje ucaza ukuthini kahle. Hawu baby, ile nto i-right nje isi-right futhi uyayibona ukuthi straight. Mina nawe nje yabo sesenza izinto nje like slowly yabo ngifuna ukuthi nje into zethu zibe mnandi baby and yabona nawe uyayibona la zinto. Kanjani baby? Oh, ngichazele. Mntaka baba, sengifikile lapha esitobhini ukuphi? Ehhe, nina la magama ayangihlula. Kodwa kuno-R ekuqaleni. Eh, ngimile la kubhalwe khona ustop. Hhayi, sengizokulinda khona-ke. Usungeza. Angimazi ukuthi uzoqhamuka ngakuliphi isayidi. Hawu, uyagcwayizake manje uxakekile. Hey, ngiyaxakeka Awuboni phela. noma ngiza lapha kuthi. Hey, angisanake lutho. Ubone ngiqhamuka lapha. Angisanake lutho. Hey, Ngishilo kusaba ngathi phela ima nje iseThekwini la. ukhululeke mina nje uzobona ngami sengifike Ah, ngathi ngihlezi phela ngibone ey'torini. Hey, ziyahamba izinto la. Yebo ihamba Khululeke izinto eThekwini. nanesikhwama phansi uthi wena usabi. Ah, ngisaba kabi mntakababa. Ungaphindi into oyenzayo. Fika la bengizokufica usukhala nje ukuthi qhamuka labafana balaba bagangeni abafana. Hey, Asabe asale mntakababa. sesincane. Wafa ilanga liyashisa hey. Hawu sithandwa sami uyazi nawe sekuphele nje iy'nyanga sithandana sobabili kodwa nje sihleze senza into eyodwa. Baby ngicela sifake isipayisi yabo sibe mnandi nathi njengabanye abantu. Nje sihleze senza into eyodwa esithandweni lethu asike nathi nje. Noma spice kanjani babe? Oh, ungitshele angikuzwa ukuthi uchaza ukuthini. Hawu come on baby uyazi ukuthi ngikhuluma ngani so futhi ngikhulume yonke into-ke manje ukahle kancane wena. Ngikhuluma ngokuthi uma senza inkonzo yabona singalokhu senza into eyodwa ungakhohlwa ukuthi ungangizwa kambi yabo. Singalokhu senza into eyodwa siphindaphinde into eyodwa ngifuna ukuthi like senze nama-style amasha yabo into Ah, enjalo. wena wena ubaba indoda. Uba indoda. I know. Mina nawe la endlini. I know wena kodwa ngiyacela hawu ngicela ungihloniphe nami ngikhuluma. Ah, wena wena kuthathaphi lokhu kuthiwa wena? Sithando sami ngicela ungilalele. Ile nto Sengiyakubora yini? lutho angikaze ngisho njalo. Angikaze ngisho njalo. Uchaza ukuthini? Into engichazayo ukuthi ngicela nami ungilalele and le nto leni iphuma emqondweni wami wethu hhayi ba yabo iphuma komunye umuntu. Angiyizwa mina le nto yakho, angiyizwa serious. Angiyizwa. Zama, Zama, Zama baby. Ngibone ukuthi udlala la. Awima, awima, wavele waqwa ngale ndlela engimbone ngakhona emaphusheni ami. Awu kodwa Zama baby, ngiyakuthanda mina na. Ngiyakuthanda baby. Yini manje? Ngiyamthanda lo muntu macelwana mfethu, ngiyamthanda lo muntu mfethu. Ngimbone emaphusheni ami lo muntu mfethu. Ah mfethu, Zama. Bona Zama uyatibeka uyatibeka, uyatibeka uyatibeka. Kanti kwenzekani wena la kuwena? Cha sika kanti ufuna nje ngithini ngoba ndiyaxoxa nje uba ndimazi laa mfana. Ubani befike la? Andimazi ndithini ke ndimazi njani? Ayikho leyo nto la. Ngicela kabi, ngithe ngichazele ngalo muntu, ngichazele. Sundithethisa lo ngoba ndiyaxoxa nje uba Wathula. ndimazi. Andimazi. Ngicela kabi wena. Linge ngiphinde ndimbone futhi lo muntu lona. Linge ngabuye khona, ngaphinde ngambona nje nimi nini. Soxabana. Uqala wena ndakuthatha ndakufakela endlini, ndikufakelanga yonke le nto. Usanhloniphi, ngijwayela kabi. Hayi ufunani ngowena? Ufunani kona ngubani? Yabona nguwe lona uzenza uzozenza lapho ukuhlumeza uthando lami. Shh, ihlisa umoya. Umthimbana lona. Yezwa, umthimbana lona. Ngiyaxolisa ngento eyenzakalile lana mfethu ukuthi yazi angazi kwenzakalani ngami yazi. Kunento nje engiyizwayo ngawe. Yazi nginokubona emaphusheni ami angazi kwenzakalani. Uyangichaza mpela umuntu. Yazini bhuti angikwazi awungazi ngiyacela ngicela ungangixhapheli ngiyacela angikwazi. Awufuni ukumazi lo muntu lo. We ma kanti uzwa kanjani? Lalela lalela Zama. Yazi wonke yonke indawo yazi uma ngase wazi ukuthi umthimbani ubani ungavele uchazeke kabi. Ngiyakuthanda mina sisi wami ngeke asiyenze le nto le. Lo muntu lona yazi ngimbonile ngazi ukuthi nje uyindlavini. Uthola uyakunelisa khona uyakunelisa. Yazini ke akusona into engakhuluma Uyakunelisa Hayi yazini ayikho nje into engakhuluma ngalokho ngicela uvede ngingenge. Yazi mina yabona nje sengathi angibize nokuthi isithandwa sami yazi. Uyisithandwa vele kumina uyisithandwa. Yabona le mpendulo onginikeza yona Zama ukuthi awufuni ukukhuluma ngalokho kusho ukuthi vele akakunelisi uyabona. Thani mina ngikuzwisile izinto angakuzwisi zona. Yazi Thani mina ngikuthatha ngikubeke emafini mntwana womuntu. Umoshile uthando lwami ayikho lento isho njengamanje. Ngimoshile yeke ngiyekele ngilungise ukubo lwami nawe yezwa. Awucabange nje mina nawe ukuthi singafanelana kanjani. Awuyeka lento usicelana. Usicelana wafike ishimane la kwawena umsizayo. Khona intombi awumbona naye engenantombi. Yabo. Kwawena uzoba namabhadi ukuthi uvele usuthandane nomuntu nje ongakaze abe nantombi yini leyo. Uye kumthimbani, umthimbanitha. Hawu, yekela musukuyenza le nto leyo uzohakela usukhala. Hawu. Khululeka nje hawu. Hey. Awubone ngingazile ukuthi uzohawu. Uma sekufika umthembani, oh Nkosi yami. Usingathi number 1 namanje usahlupha la. Ngangithi yazi uzoba ngcono mase ngingapha eThekwini. Hayibo sisi. Ikuphi ke la ungenisa khona? Hayibo ikhona la esihlala khona. Hayibo manje ushiya kuvuliwe. Cha bo phela relax angithi uyabonga ngihlala emqashweni khona kwami la ngithi uyabonga ngoba kunezindlu la emaceleni izindlu kuhlala abanye abantu kahle kahle kufana nokuthi kusakhona abantu la. Hayi mntaka ma. Kahle kahle sisebenzisa izindlu zethu sonke hlukene kodwa sihlangana la e-dining room. Hayi impilo yala ayifani yasemakhaya yo. Uzojwayela mntasekhaya ngena hlala phansi. Hey, hey, lolu hambo engilihambe namhlanje mntaka ma. Hey, Kwahle bonozi. Ngathi nje wehle ematekisini usungaze uhefuzelele phezulu kangaka. hayibo angilijwayele uhambo olude kanje. Haba mntasekhaya. Hey mntaka baba. Qalile ngalo hlobo lasezilalini lasemakhaya. Hey. Sethekwini la mogele. Hayi, Akwazi ohleka nje vele uqhephuka phela uzongihlaza. Hayi kodwa phela Mina la uzongifundisa okuningi. esethekwini ngeke usuke nohleko lase high school lasemakhaya le emakhaya uzohleka ngalo la. Isethekwini la. Hey, ungasashongo mntaka ma. Hey, kodwa phela uzongifundisa okuningi ngeTheku ngoba nami nje ngisanda kufika ngazi lutho. Kodwa hey kade ngangilangazelela ukuza ngapha. Relax ke mntakama ngoba usulana nje ngiyathemba indlela uyibonile ngathi awudukanga kodwa. Hayi angizange ngiduke kakhulu phela uyazi nami ukuthi ngangiphiwe la. Bebenjani amaphara endleleni nawekho? Ah, Kodwa phela hayi. ubugibele. Bengilokhe ngigibelile nje Ugibele ngithe wehla. sengilapha ezansi ngabe sengishayela wona umakhala ekhukhwini sengikutshela ukuthi sengifikile. Hey okay, nami sevele ngakhathala ngokuhlangabeza wena nje la esitobhini ezansi. Awu kodwa mntama. Kanjani ekhaya baphila kodwa? Hawu Phela baphila mina bo. ngagcina kudala eyakubuyeki la emakhaya. Eh baphila bo. Akubuyeki. Lokhu ngafika la eThekwini nje, eyi sekunzima ukuya ekhaya ngoba phela nasemakhaya kwazi sekude kakhulu. Eh, Manje wena-ke ngoba uqedile isikole uzofunda la. Eh ngoba uyazi phela ukuthi emakhaya izinto ihamba kanjani. Angazi inkinga nala ukuthi nawe umise kanjani ngoba uhlala wedwa. Mhlawumbe kuzomela ukuthi ngithi ngifunda ngibe ngisebenza ngazi kodwa Hayi, kuzomela hayi, silekelelane. kuzokuphoqa-ke lokho-ke ukuze sikwazi ukuthi simethane halfway ngoba nami ngoba ngihleli la angihleli ngoba kulula angihleli ngoba futhi izinto zenzeka kuyapataniswa yabona-ke la eThekwini ngizokutshela into eyodwa-ke kuyapataniswa nawe sezohlela Ngi-serious njalo. Ngikwaze lapho ukupatanisa ngoba Cha, uyazi phela ukuthi uzofunda phela yonke into iyafundwa ngithi uyabola akusesikhona ekhaya ekhaya kusuke kukhona umama uzothi uma ushoda ngento nge-roll on ushoda ngamaphenti ushoda ngama-pads uzohamba uyothi ma ngicela ukuthi nami uzotshela ba uzotshela mina nami ngiyizame Hayi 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 ngathi nzima impilo yala. Bese ngajwayela uzofuna ukusizwa isikole phela. nesikole ney'kole ayikavulwa manje njengamanje ngeke uhlale ulinde isikole kuzomele wenze something nawe khona manje uzoshotelwa into zokugcoba khona manje uzobe udinga izinto ey'ncane ey'ncane mina ukudla ngi-right ngizokuthenga kodwa phela nawe uma kuphanteka sihlangane halfway sithenge ukudla sihlanganise Hayi kulungile. lokho nje ngakutshela khona mina mntakama kodwa-ke khululeka kusethekwini lana uzothola isikole ufunde uphante phela ungakhohlwa ukuphanta Hayi elokuphanda ushiya. Namanje usayithanda imali. Lalela-ke mntakama ngeke phela ngesiphile akuphili ngeke uphile ngaphandle kwemali imali nje ekhulumayo imali nje eyenza umuntu aphile anyakaze Ayi hayi ngoba nokudla okudliwayo kuyimali hayi akutshalwa phela la mntakama ngizwa ngoba uma ehlala ethi ngeke ngilambe mina ngilambe kukhona igeja Emasimini. akho masimu la ubonile nawe usethekwini la Hayi plus awekho amasimu. akusitshali asenze kusebenza imali nje isitolo nje ungena esitolo nje kuzudla Ish, ey uyaphaka mntana omuntu, ayi uyaphaka. Yo, ngasutha. Yazi wakhipha onke indlala benginayo. Yo, yo, awubuye phela siphinde. woza. Cha, uyazini kuzomele uhambe Woza, umuntu omthi uyabuya a yena hawu. Yo. Hayi hamba manje. Sicela kanti uthule into emnandi kanje nawo Kumele zalana. uhambe. Ah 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 na. Uhambe kahle yini manje? Yini manje Cha. wozama. Eh na. Mana uyijabulela into ade siyenza. Hayi bo ngisho ngolokho kodwa nje kumele uhambe. Awufuni siphinde sishaye No, yodwa sishaye hayi yodwa. eh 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 hawu yini manje? Cha. Mina wathi angilaleki. Yazi ngafile sengathi umuzi wami lo No. uzofika nini lapha na kwami Ah, ah, na. kwamthembanitho. Lento seyibuye siyikhulume kodwa kwangokumele uhambile. Isho. Nyani ngeni futhi angifuni ukuxoxa nawe. Ishe lami lona ulibekephi yazi ngisalibona. Yena bheka lapho. Eyi, Wena eish. Uyazi nje uhambisa isikhathi. Go baby. Ma, Bano, bano. ima yazi. Baby, go, go, yeah, Ima, yeah. baby, ngiyeza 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 ngisageza yezwa. Usageza. Eh eh. Qaleleni manje uthi Ngisageza, ngisageza baba ngiyeza manje. Qaleleni uma ugeza. Hawu, ima, ima. Ungangeni endlini. Ha? Ima ngiyeza sithami ngiyeza ngiyeza ngiyeza. Waze ngifuna ukungena Okay. kahle. Okay, ungangena khuleka. Ha? Ungena baba. Ah. Awu. Bathi usafuna uma ngaba ngene nje No. ngiveza. Hawu kahle. Right babe. Ngiyaphela sithami. Right right angikhathalanga. Oh baby, sorry. Yazi ngiyaxolisa into eyenzakalile. Yenzakalile. Eh, Hayi kuhleka. okay baby. Sobuye sixoxe. Emanzini emanzini uyayani emanzini mngoma ngoba inyoka iyakhuluma emanzini emanzini ayani emanzini mngoma ngoba inyoka iyakhuluma iyakhuluma inyoka yami uyayani emanzini inyoka iyakhuluma iyakhuluma inyoka yami uyali hey uyayani emanzini mngoma ngoba inyoka iyakhuluma iyakhuluma inyoka yami uyayani emanzini mngoma ngoba inyoka iyakhuluma emanzini. Hayi ngiyasinda. Bantu abadala. Ngiyasinda. Bogatsheni. Ngabe kwenze njani? Khona lo khulumani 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 khulumani. Khulumani bantu abadala kwenze njani? Ayi banemthwalo. Eyi, banemthwalo. Banemthwalo. Abafike ngibalindile banemthwalo. Hey! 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 Yeheni. Intombazana kanti injani? Hayibo, Nozipho. Yini buka usujuzana namathe usulele. Hey, Daba. Hey, kulini uhambile. Sengise ngabuka ngaze ngalala. Uphuma Cha, bengani besibuka la ngiphume ngumuntu ozoshesha abuye. Buka ne-TV sibuka wena. Mntama manje masulele ukhathele. Hayi ngoba ngikhathalile ilabantu laba bangijijile ngize ngazelwa nami. Hey. Buka-ke bengisathi kodwa singaphuma phela ukhathele kakhulu. Hey, usafuna sambi ntombi yababa. Phuzile ngaluhleko lakho asihleke nje nalaba Eyi, ngihlaza mntaka ngihlala ma. nabantu athi ngisho kulo mqasho lo ohlanganisa abantu abaningi. Eish. Ngabona sihleli la e-dining room sibona ngathi sikwanga. Eyi. Khona sihlangana khona sonke. la. Hey, ngizohamba phela Angikho-ke ngenjwayelo. lapho-ke mntakamama. Okay. Angithi phela siphumeni sibone iy'ndawo la ngaphandle. Ah. Mina phela kade ngilokhu ngihleli la usuku lonke ngilinde wena. Ngivalele ukuthi ngiphume siphume nje sibuke iy'ndawo sishawe umoya kancane sizobuya kodwa. Hayi ayikho inkinga. Hayi asambe. Alright, mntakamama ngenzela ubone nawe ungazi ukuthi wafika eThekwini wafika kugquma endlini akusasikhona ekhaya phela la. Hey! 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 Ingasindwa kangaka ekuseni bogatsheni kwenzenjani kwenzenjani kwenzenjani. Khulumani bantu abadala khona umfana osindwa onenkinga umuntu wesilisa osemncane. Hey! Hey! Nyokana hlazana uma ubona uma ubona nyokana hlazana Kwamakhosi. Hey! Ogatsheni abakhulu makhosi. Ubani lona ongena nentshathulo esikolweni sami? Ngixolisa. Awu, iphutha elingaka kodwa nkosi yami. Hey! Umuntu kade phela umuntu wakhe. Oh, makhosi. Hey! Noma ungathi Makhosi. kancane ngisinda. Hey. Hey! Hey, nginenkinga makhosi, nginenkinga makhosi. Nginenkinga makhosi. Hey. Hey, wena ungabonwa ngamehlo. Ogatsheni abakhulu. Makhosi. Yini mfana? Ngiyazi mase Hey, bogatsheni makhosi amakhulu. Nginenkinga ndlondlo. Nginenkinga la nakho nginenkinga impela. Tshela ugogo, tshela ugogo mfana khuluma nogogo, khuluma nogogo. Hey, ngizoqala nje ngalokhu ziningi kakhulu inkinga zami. Ngizoqala ngalokho okwenzakalile nje yazi ensukwini ngeke ngaba nephupho nje elimangalisa kabi. Ngiphupha intombi kamngani wami ma. Ithini intombi kamngani wakho? Engiphupha ize emaphusheni laphana ithi iyangithanda lapho ke ngivele ngavuka ke ma ngahamba ngawumemeza komngani wami laphana ngiyifuna. Lento isiyasiqhatha nomngani wami. Uyithanda kanjani intombi yomngani wakho? Hey, konke konke engiyibonayo ngiyaboniswa. Hayi lento lento engiletha lana ke makhosi ngithi ngizokwazi ukuthi kwenzeka kanjani ngithanda intombi kamngani wami. Makhosi. Ngathi ngiyaboniswa. Makhosi. Ngathi ngiyaboniswa. Makhosi. Ngiyaboniswa. Makhosi. Inhlanhla enkulu ngazile mase ngifike kwena. Oh, oh nkosami angilamlele, ngilamlele amasongololo, ngilamlele. Ngilamlele mawami, ngilamlele. Ngilamlele bogatsheni. Ngibona ngelanga usemsebenzini mfana wami. Ngibona umngane wakho efika nokudla. Ngibona umngane wakho efika nokudla. Wawungaphethe isitsha sokudla emsebenzini. Makhosi. Wawungaphethe isidla isitsha sokudla. Makhosi. Lokho kudla kwakusetshenziwe. Makhosi. Isikhaftini sasinavy Hawu, isikhaftini. Makhosi. Ngathi umnala wawunavy sakumnyama. Makhosi. Sihlaza isivala. Hey! Manje makhosi yikho lokho ngathi Wathi ngihlanye ulandile. kanjena manje makhosi. Yena musho kufuze udliwa umngane wakho wadliwa uwe ngephutha. Hawu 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 hawu. hawu. Makhosi. Wathi uzombamba Makhosi. umngane wakho. Inhlanhla enkulu. Makhosi. Awu makhosi. Hayi, hayi. Ngiyaboniswa. Ngiyaboniswa. Oh. Ngiyaboniswa. Bantu abadala manje Ngiyaboniswa. ngingasizakala kanjani kule nkinga ngoba manje angiyithandanga lento engenza izongiqasha nomngane wami ukuthi Vele ngomemeza akufanele. emzini wakhe. Akufanele ubange nentombi umngane wakho. Angeke Makhosi. ngiphinde ngizwane. Ngenze ngizwane. Yekela intombi umngane wakho. Kodwa ngingakusiza. Ngenze njani makhosi ngoba kunento eyilukuluku evele ivuke la kumina mangilele vele kusethi ngiyambona vele ngiqonde khona ngqo ngingabambeki. Khulumani abantu abadala, khulumani bogatsha. Ngisize makhosi, ngisize makhosi. Khulumani ma. Ngisize makhosi. Inhlanhla enkulu. Oh nina ningabonwa ngamehlo. Oh makhosi, Funa ukuthola umuthi mfana wami. Uzothola umuthi makhosi, ozophalaza ngawo. makhosi. Uzophalaza uzothi. Awungazile mase ngifike Uzothi uma kwena. ungawuphuza lo muthi mfana wami. Yebo Khona makhosi. ukuqala wamafutha engizokunikeza wona. Yebo makhosi. Oyisitaputapu uzoqala ukhothe. Yebo makhosi. Bese uhlala imizuzu engamashumi amathathu. Ngikhotha ekuseni noma ntambama. Uzolala ukhothile. Uzolala ukhothile ngifuna uhambe nomzimba wonke. Makhosi. Usuqeda ukudla ugcine ngawo ukukhotha. Makhosi. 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 Ukhotha lo muthi bese ulala nawo ungabusaphuza ngisho amanzi ebusuku uze kusekuseni. Makhosi. Nje ezinkulu. Khuluma nje nezinkulu. Ekuseni bese uvuka uyaphalaza nomthi ezokunikeza wona. Izoba seliphuma ke leli dliso ngeke uphinde uyicabange into ngomngane wakho mntanami ngeke uphinde uyicabange. Makhosi. Hey. Makhosi. Hey ngiyalalela lapha ngane yami kodwa ke ake ngishise nempepho. Khane ngizoxhumana nabantu abadala bakogatsheni nawe ukhanyise. Kuyakhanyiswa mntanami kuyakhanyiswa kuyakhanyiswa. Oh. Bathi akunikeza usandeni ubeka phansi banikeza bangasekho. Kuyakhanyiswa. Yini Makhosi. ngafuna ukuvutha into zakho ngathi mntanami zimnya zimnyama. Hayi nami lokho bese ngikubona makhosi. Ngoba ngizazi ngiyisoka impela hayi. Kodwa hayi kulezi insuku Hayi hayi. zimnyama into zakho. Hayi ngathi bayavuma. Ngathi bayavuma. Makhosi. Ngathi bayavuma. Makhosi. Bogatsheni Makhosi. nangumntwana wenu. Ndlondlo Wenu enkulu. mangabe ngenelana. Makhosi. Hayi ngitho wenu ngitho wenu ngitho wenu Makhosi. ngitho wenu ngitho wenu. Ndlondlo enkulu Hayi makhosi. ngisalalela njalo ngisalalela ngisalalela ukuthi bathini. Bathi angikusize ngayo. Hey! Khuluma makhosi. Hey! Khuluma makhosi. Makhosi amakhulu. Yeah. Wena ongabonwa ngamehlo. Oh wena hey. Hayi bathi uzosizakala. Bathi uzosizakala mntanami. Uyabona ke lana. Makhosi. Njengoba sengishilo mntanami. Lona nje Makhosi. uzokhotha usulala emva kokudla mhlambe ngo-9 kanjena uze ulale nawo ukhothile Makhosi. bese ungabusadla emva kwalokho. Kuthi Makhosi. ekuseni uma uvuka. Makhosi. Ndlondlo enkulu. Ubekwa phansi ingane yami uzoyithathela wena. Wena mabona bulawo. Ya. Lana uzovuka bese uyaphalaza ngoba funa liphume leli dliso ungaphinde uyicabange ntombi yomngane wakho. Kodwa nawe ugcine mntanami, ugcine ukudla ukudla kwabantu emsebenzini. Ugcine ukudla ukudla kwabantu emsebenzini. Hayi, Makhosi. ugcine siyoyo ngeyintombi zabantu. Hey! Hey! Makhosi. Hey! Ngithi siqedile wanamuhla ngane yami angazi noma kusekhona nokunye. Hey! Makhosi. Makhosi. Lizophela. Ndlondlo enkulu makhosi. Lizophela, Kodwa kunenkinga eyodwa makhosi. Lizophela mntanami. Makhosi ingakacimi nje impepho kunenkinga eyodwa esele Ucima makhosi. siyayilayitha. Makhosi. Siyayilayitha ngoba Makhosi ey naye bavume. makhosi Bavume impela uGatsheni. kule ndima yothando njengoba ngathi into zami zimnyama makhosi. Bengicela ukungilekelele nangapha. Eh enkonzweni yasekamelweni ngibona sengathi angisenzi ngakho hayi khona iminyaka ihambile intombi ngiba nazo kodwa hayi lutho ingane angiyitholi. Hawu ngicela ungiphe nje makhosi, umbhede uyajika ngampela, umbhede esikebhe, ngifuna ukuphuka umbhede makhosi. Alisebenzi ithambo lakho lesifendo mntanami, alisebenzi lenziwa yinto iyakhathala. Ukwagijima namantombazane ngathi liyakhathala ngane. Hey angazi makhosi ngigijime kakhulu kodwa hayi lutho, hayi ngithi ngikhona ngikhona hayi. Ngazi noma ngiqondana negebengu noma yini, ngujeja ngazi makhosi. Hayi, yabona ukuthi- Ngilekelele makhosi. Uma usufika kogatsheni usufika ekugcineni uma usufika Makhosi. kogatsheni. Hey! Makhosi. Khona ozokusiza. Zonke ibuye makhosi. Kuzokusiza. Uyabona ke Makhosi. lempushane lana. Wena ungabonwa ngamehlo. Uyothenga nje half pint lena encane yobisi. Makhosi. Bese uthatha lempuphu lena ufake enkomishini makhe. Makhosi. Bese uyigoqoza ntambama. Makhosi. Bese udlulisa ama-hour amathathu. Makhosi. Emva kokuba usuyiphuzile, hey! Makhosi. Uthi uma usuyiphuzile bese uyalinda. Makhosi. Mase ngiqala umsebenzi-ke, usuyiphuzile. Makhosi. Hawu kusekuseni. Awu makhosi. Akaze aphumule. Usho ukuthi angilali. Awulali kuyasa ekuseni. Awu makhosi. Awu ndoda enkulu. Hey, Awu. thatha into zakho uhambe. Kuthiwa akubongwa Thatha makhosi, into zakho akubongwa uhambe, thatha makhosi. into zakho uhambe. Akubongwa makhosi, awu. Hey, bahlupha abafana abancane manje. Hey, bahaha benjalo nje. Hey. Ngibona lo msebenzi ukuthi umsebenzi kamiswa ngendaba yesisifo. Esifo mfethu into esuka. Hayi, ngiyaqala ngolu hlobo. Hayi, uyabona lo msebenzi lo. Eh, Hola, hola. mfethu uphethe Lo mzali. Awuyi manje. Yabona bafethu mina yethemba asuyenza le nto. Uyambona, uyambona mzali, uyambona mzali. Uyambona mzali. Yini indaba? Yabo uyala vele mzali. Ngicela lutho nje mfethu Mina kwenzakaleni. ngane mfethu. Bafethu bafethu ana yini majita yini? Yekeni le nto bafethu. Bafethu ana la majita kanti bafowethu siso Eyi kodwa nje nale ndawo yinhle dadewethu. Hayi phela kodwa usazongitshela kabanzi ngale ndawo. Ngempela. Amntaka ma usazongishintsha nje. Hey, hayi kodwa phela ngoba izinto Esikoleni kuthiwa yanini? Eyi kodwa kuthiwa kula masonto lawa adlule iwona lawazayo iwona esizovula ngawo. Izinto zakho zokuthini usize up to date. Ih, phela ngazi phela wena ozochaza kade wafika nawe la eThekwini kodwa nje ngokwami ngithi sekulungile konke. Oh, shuthi wena ke singasho nje ukuthi usulindele nje. Ya, singasho kanjalo. Eyi ngempela dadewethu yazi Ngiyakuzwa. Kodwa phela into ey'kole izinto siyaqala next week. eh, shuthi uzongiphelezela ngoba vele phela angakazi lutho ngoba yabo nje konke kwami nje kusabalekile ngoba Ngempela ngizokuphelezela ngabe siyokhuluma ngoba vele nawe akukho la usungihle khona la akekho nje umuntu engathi ngithembe ukuthi ngihamba naye la nawe. Hey, kodwa nale ndawo phela kufani nje nasemakhaya. Phela ngekufana nasemakhaya emakhaya la usho khona la iseThekwini la ngiyakutshela nje uyayibonela wena. Hayi, Yona phela ngeke. siphilayo ke le. Hayi mntakama, hayi. Phela umntakamahe sesikhulume kwanele. Yey, kade sokukhuluma. Ah, Khulumeni ngami-ke sekukhona nozana khona. Musaphuthuma ngilinda. Hayi, khuleka ngiyakwazi phela. Yiza nendlela. Yeah, ngilalele mntakama. Mntakama ngiyakutshela kade sihambe futhi. Uyakhona indaba okumele uyazi. Mina ngoba sithi kakade ngafika la eThekwini, nomuntu phela engihlekisana naye. Ngathi nje engizwana naye. Hayi bo, ubusibari. Cha phela Ngibonile angazi. usubehlisile ukuthi hayi khona la Ukhona usufuna ukuya usibari. khona-ke. Inkinga yami isibari unenkinga kodwa manje eyi, angazi. Ngisho nginaye vele ezenze nje umuntu ongenasikhathi nje kodwa khona hhayi usibari wakho ngizokutshengisa isikhathi sizoba right. Okwamanje asambe. Ngizokutshengisa kodwa usibari wakho uzombona. Asambeni-ke. Noma ebuye ehluphe nje ave ngihlupha kodwa nje. Hayi sobona, sesiyabona ngosibari. Hey. Wena ntokazi, kaniyeke loo nto niyenzayo. Bafethu ndiyabona ndiyaniva xa nindixoxela bona isitori senu kodwa bafethu akumele umuntu wesifazane nimbeke. Awodwa umacelwane ukuthi enze kanjena futhi umacelwane kade siphusha sindawonye yabo ngaleli phutha elilodwa engilenzile yabo And usefuna sisebenza udlame sonke, bafethu. sisebenza sonke yabo usefuna udlame ngiyazi mfethu ukuthi imina engaba wrong bhekisini ngoba manje lapha ngangingedwa kodwa nami ngoba manje ngigcine ngiyilandelela le nto ngifuna ukuthola ukwenzakalani Kwenzakaleni? ya uma ngiyilandelela mfethu umuntu wakhe Yeah. Khona into ayefaka endlini. Nakhumbula sihlele emsebenzini laphana. Sisesipani. Uyitholani lo? Ah mfethu yabo emva kokuthi kwenzeke lento ukuthi ngifike laphana kwakho ngenze kanje. Mfethu mina ngumuntu wengane mfethu angiyenzi lento ukuthi mfethu ngihambe ngidlela abafowethu abantu yabo. Angithandi. Nami ngikwazi kanjalo ukuthi ngixakile. Ya mfethu hayi idishele mfethu ngiyaxolisa Umuntu mfethu. wami phambi kwami. Hayi mfethu yazi ukuthi inkinga Wenza njani lokuthola? Hayi. Nxese Ya mfethu. wena Sicelo mfethu sendisisho kona ube nephutha uThemba ngendlela owenze ngayo. And umngani wami ndiyamazi, ngumjito onenhlonipho lo. Mfethu. Akakaze enze amaphutha kanje, kade Mfethu, ngiphila naye lo hayi. mjito. Sendisitsho wena Sicelo njengoba sisho, ndiyavuna ndingavuya mina umxolele bra ngokwempela. Ngeke aphinde ayenze into kanje. Ya vele umjito kade sivele sizwana. Sebenza sonke Kade bafethu. siphusha bafethu. Siphusha sonke. Bekuzeni angakudalelo wrong mfethu siphushe kangaka iminyaka emingaka sendawo. Mfethu njengoba ndisho bendikhula Yabo. nawe zonke izinto Uyabo, besizigudlisa uyabo sonke lo- ayikho into umuntu endingayenza wakho nawe. umuntu wakho umuntu wami umuntu wami Umuntu yabo wami, lo uyabona? angaze ngakuthathela ngidlalela mfethu uyabona offside ngezinto engafanele ngizenze Hayi Macelosi bra umsindo brazo yami hayi ngeke Ya. Mfethu into kanje. uthi uyithole kumakhosi le. Ya mfethu ngiyile kumakhosi wafika wangihlolela wangitshena ukuthi hayi kanje le ndaba le mthe bese ngitshena wasethi hayi nawe kuyadingeka ukuthi ufike ube khona yabo lo nto leyo. Umakhosi kanti lo mntwana lona wamnansinga umfake into. Hayi uma ngabe amakhosi engichazele le ndaba mfethu ungitshena ukuthi ena into eyenzeka lana lapha endlini khona into eyafakwayo uyabona. Ya. Lokhu mina ngoba ngafike ngathatha ukudla kwakhe ngakudla yabo ngabe sengidla into ongafanele ize kumina yabo lo nto leyo. Yi mama nansinga mthizimane. Ya. Kuna day. La day wawusitya ndathi ndasho ndathi ukutya ngendlela okutya ngayo kumnandi. Eh? Buka manje kungibekile, buka manje kungibekile. Manje mfowethu, Macelo singakutshena yona ukuthi kufanele kuyombona umakhosi uzame ukulungisa le nto. Ngoba mfethu Yena, nami uzoba baba. senkingeni uma ngikwazi ngenza izinto ey'kanje ingaqondene nami le nto. Cabanga mase kwenzeka kuwena. Muphi lo makhosi lo laphana phezulu. Ngizokuyalela bona esikhathi esiningi isigodlo sakhe sisehlathini phakathi entabeni. Eh? Mina ngihamba yena-ke baba. Lona lona tuliphatha kakhulu. Hayi. Hey ndiyamazi. Ngiyambona lo munye umakhosi khona lona nje osetshenziswayo kakhulu la endaweni la Ngiyambona. Mzansi. Hayi ngiyambona lo. Ah. Khona-ke osentabeni ukhokho vula. Hayi ye, ye, ye. Ke ndeva ke ungathi Eh. kuthiwa yena nemali koyifuna Oh, iza ayikho into engakwenzeli yona, Bafowethu, ayikho into engakwenzeli yona. yonke into bayenza phaa kuyena. Uyabona, uyabona. Eh. Hayi uzofanele ngimkhombise umfethu azame ukulapheka. Uyokhombisa mfethu. Yeah. Kanti Hayi ukuthi nje- sixabane kanje singaboloka lo. Bafethu hayi vele xa singamajita asihlale sikhululekile. Uyabona. Kanje kanti. Uyabona yini indaba yeshere bafethu? Hayi, bafethu, Le shere hayi. iyabhayiza. Bengazi mnganami. Uzama ngangathi Ya. lo mntwana ukuthanda ngempela kanti ukuqomela ukuthi menze le nto. Ayikho. Mfethu siqaqekeni kancane sishawa umoya yabo. Hayi sike shayeni ngumoya bafowethu Ya. kodwa ndiyabonga ntoza ukuthi xa sikwazile Asingene la, ngene la Macelosi mfethu. Hayi, hayi kabi, hayi kabi, hayi kabi. Ule lona. Hayi mayidlule. bafethu. Sike sibethe idrink. Angazi lo muntu lona akanangani ifoni yakhe. Yini lokhu ngimzama akayibambi futhi cabanga ukuthi akayibambi ngamasibomu. Eish, voicemail. Athi ngiyizame futhi. Voicemail futhi. Dala uxolo. Kanti kahle kahle kwenzekani ngicela ukubuza. Indaba wenza into ebuhlungu kanje kumina ngoba uyazi ukuthi beku-right ngisalapho si-right sonke yonke into ngokuthi manje ngihambile ngeze eThekwini ngifuna umsebenzi sengathi manje ngikulahlile-ke angazi ukuthi ngempela ngempela uyenzelani lento oyenzayo kodwa-ke ngiya-understand ukuthi kwesinye isikhathi kwenye ilokhuzane elinye iside uphatheke kabi ngoba ngikushiyile lapha handle sisakhe impilo yethu soba u-two sitsho ukuthi sohlala sonke kodwa kuyazi nawe ukuthi uma kumele ukuthi ngibone ithuba lokuthi mina ngiqhubeke nempilo ngizoqhubeka akusho lokho ukuthi angisekho empilweni yakho ngisacela bandla uma uthola le message ungifonele ngiyakucela angiyazi le nto mina eyi. Yho, hayi namhlanje andazi bazoya kanjani endlini. Umntu oko befunda iphepha, umlungu uthe umsebenzi uphelile ngapha, eyi ngizoyithini nale nto. Yazi kona nyani, sekhona ukuyofesa ngoku imisebenzi. Njani Benzeni? Ngiyaphila ninjani bogela? Yebo. Uphi uThemba hlala wedwa lana? uThemba usamdinga kanti? uThemba ngoba nguwena nje ubukade umbhampela izolo. Ngabe sanje uThemba uhlalela nomuntu wakhe ngicela ungamphazamisi. Nami ndisacabangela unokuthula vele uhambe. Hamba hamba hamba. Ahlisiwe lokhu. Lele ku-YouTube ngabanye abusana. Bafuna usiphazamisa abantwana. uThemba wathola umuntu oqondileyo, ngathola unokuthula nami ntoni ingxaki. Hayi, abantwana le nto iphazamisa amashini. Abantu bahleze nje befuna ukuphatha. Yazi namhlanje ngizolalaphi kakade nokuthula xa ngiyayiphatha nale mali. Hayi bo bhuti Bhekile, uwala. Hayi bo nomjaja, kunjani mntasekhaya? Ngiyaphila. Wenzani la? Ngizosebenza lapha mntasekhaya. Uzosebenza noma ubalekile ekhaya? Sisi ndabona uba ngeke iphele yantasekhaya. Ekhaya uyekhunywa, uyafuthwa, wenziwa yonke into uyaphalazisa uyachatha. Kunani ngoba udlisiwe? Mna? Eh. Ngubani wandlisayo? Ile ntombi yakho la eThekwini. Oh, yakekho umntu wandlisayo. Uyabona noma ukhuluma lo nje ile nto basende wena sebebonile ukuthi wena ozondixazulula kwenzeni. Ubalekeleni? Ekhaya ngeke ndikwazi ukuhlala. Ekhaya kuyathakathwa okokuqala. Le nto ndandiyisho ndiyayazi. Mana-ke, mana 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 mana. Wabona bayithanda. Ngesikhathi bengisemakhaya wathi qede unenyoka uma ekhona la ekhaya. Le nto ngeke ndikwazi ukuhlala ekhaya. Yini pho mina ngingayazi inyoka? Kungenzeka nguwena bakuthakathile dadewethu, ndicela ungabi kude wena thatha iinto zakho. Ndinayo indlu endizayakhayo. Okweli xesha ndizoqeshela enye indlu ukwazi ukuhlala endlini njengomntana sekhaya. Usuke kwaba bantu, aba bantu bazokushiya nezinto ezingalunganga. Ekhaya okokuqala ndikhule kuthiwa kusindisiwe. Sendiyethuka ngosekusetyenziswa amayeza. Nawe uyayazi loo nto mntasekhaya. Angiyazi leyo nto. Usufuna ungidumisa into engingayazi. Angiyazi leyo nto mina. Sisi awukholwa awukhulanga ukholwa wena. Ngikhule ngikholwa impela. Kodwa ngoku sewuyakwazi ukusebenzisa iyeza. Phela kuyozenziwa. Ndisebenza uNokuthula wathi asebenzisa mayeza siyakholwa noNokuthula. And ngena mntu ngomshada. Angeke ndikwazi ukuya ekhaya, ndendizayo ekhaya. Akasebenzisi amayeza. Asebenzise. Ubalekeleni pho wenza? Ngena mntu andiphethe kakuhle. Uphethe kahle. Ndiphethe kakuhle kakhulu. Ukwenzelani? Yonke into. Enjengani? Yabona uNokuthula xa ndinaye ayikho enye into endiyicabangayo. Imake uma uthi uNokuthula ukwenzela yonke into, pho yindaba ukuthi mina ngizohlala la, nami ngizoyenza lo Nokuthula futhi? Ndim endisebenzayo. Imali ndiyinikeza uNokuthula. UNokuthula uzokwazi ukukupha noba imali encane, ukwazi ukuyozibheka into oshota ngazo okanye into ozothambisa, uzothambisa. Imali yakho bhuti, ngingayiphiwa wuwe. Uyayisebenza uyihole bese uyinika yena. Ndiyinikeza umuntu endimthandayo, uNokuthula. Makhosini. Ngena ngane yami, ngena ngane. Makhosini. Eh, Esengiduka ngaduka ngaduka. Ngingakusiza ngani? Eh makhosi nami ngiyalelwa uthemba la. Uyalo Themba. Hayi ngiyalwazi udaba lwakho sengiyalwazi. Ngathi ngiyalibonisa udaba lwakho. Hey wena udlisiwe. Khanyisa emakhosini ngane yami, khanyisa emakhosini. Khanyisa emakhosini, khanyisa emakhosini. Eh, khanyisa emakhosini, khanyisa emakhosini, khanyisa emakhosini. Hey! Makhosi. Udlisiwe wena. Udlisiwe kunomuntu ohlala naye uphethe umuntu onzima wedliso. Ufuna nje ugcine isiphukuphuku sakho ungabe sakwazi ngisho ukwenzani. Hayi ngibone kubiza enza ukuthi uzihamba usuhlanya uhamba umemeza yonke indawo lena umemeza igama lakhe. Ngiyayibona into engakusiza ngayo. Hey! Hey! Inkinga ke le Manje into makhosi. engakusiza ngayo. Hey! Hey! Hey, nhlanhla enkulu khulumani bogatsheni khulumani bogatsheni khulumani nayo ingane ihluphekile nayo ingane izekini. Hey! Hey! Hey, uyabona ke mfana wami? Hey, izolunga yonke lento. Le ntombazane le. Hey! Jamba, jamba. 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 Jamba futhi. Hey! Jamba. Jamba futhi. Jamba. Hey! Jamba. Kuzophela inhlobo. Kuzophela inhlobo. Oh, hayi ulaphekile ngane yami. Hey, zinza, zinza, zinza phansi, zinza phansi. Hey! Nazi into zakho. Nazi into zakho zokusiza. Hey! Yabona le mpushana. Uzothatha le mpushana lena. Hey! Khulumani bonke, khulumani abantu abadala, khulumani abantu abadala. Lo muthi lo uzocwilisa ufake ebhakedeni 10 litre. Hey. Uzothi uma ufika namhlanje ufike ucwilise. Uyeke funa kunyelana, unyelane, unyelane uzuzwele kahle. Ngakusasa. Ngakusasa bese uvuka uyaphalaza. Sengathi ungibona abantu abadala bathi sengathi ungahlala ube umuntu othanda thanda uyaphalaza ngoba nje umuthi uwuphethe. Hey, bakuyenza futhi ngabe nje ukuthi mayingekho kuvundulule nangaphansi kosofa uvundulule yonke indawo uzowuthola umuthi wakhe uwufihla ngaphansi kwasofa. Usofa omkhulu omnyama enihlala phezu kwabo umthole ndinde ndinda kwesinye isikhathi umthole ngathi uyandinda ingathi uyandinda uze ufike uma ubuya emsebenzini umbuze ukuthi wasuka lapha kanti yini elokhu ethi baby ethi baby. Ngibona. Eh, lokhu ethi, hey! Lokho baby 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 umuntu usungaphansi kwakhe la kwayini uyamshisa iwona onaqeda ngakho kodwa usengadlulisa amasonto amabili umsapakazi liphinde phalaze uze kufe ngaphakathi uzobuyela esimeni ngomzana hamba hamba ngane usizile, hamba Themba, umngani wami. ungabisabheki emuva ungabisabheki hayi Ngiyabonga, makhosi. usizakela hayi Amntana omuntu. Ngiyaphila unjani urice kodwa? Ngi-right. Hawu ngiphe noma kuyihagi nje. Usamkhumbula kodwa lo muntu phambi kwakho. Awu, ngamkhohlwa kanjani uThemba? Awu wazi amakhulu awumazi ukuthi ungamkhohlwa umthemba nithi ungambiza umthemba nithi. Uthemba kwabanye kodwa wena ungathi umthemba nithi uyayibona loo nto leyo. Hayi ngiyakuzwa Mthemba nithi. Ya, eyi ngithi ngikubona ngiyakubona azi ngiyadlula phansi hayi. Noma kuthiwa izinto ziyafana uwe lo wena yabo angidlule kuwena ngikubona. Ya, kodwa ngisakhala phela manje ngayo inkulumo sedona sikhulume ngayo yabo ukuthi kanti umisa kanjani ngayo isikhalo sami yabo loo nto leyo. Phela ngiyafuna ukuyibona ngenayo. Kodwa-ke Mthemba nithi wena njengoba unjena. Ufuna nini umuntu onjengami? Yile nto engiyibonayo yabona njengoba unjena ngifuna uqobo lwakho nje mntwana ngeke. Ukuthi wena wazi mhlawumbe ngingasho ukuthi ngiyakwazi ukufida. Yabo iy'nkinga enginazo. Zingakwenza ukuthi ubaleke uthi nje phinde ngibuyele kulowa mntwana lowa. Ngoba nginey'nkinga futhi zingaphezu kwamandla ami ziyangisinda kwamina. Usho kanje? Nginey'nkinga serious manje ngeke ngidlale ngawe. Yabo nje vele nangasothandweni inkinga nje into engizwana nayo. So ngabe ngidlala ngawe ngingakusho uma ngase ngithi njengamanje. Yazi ukuthini mntwana omuntu Amanda, into engicabangayo ukuthi vele ungithathe lezi nkinga sizisolve sobabili mina nawe yabo. I'm sure uma ngabe sesihlangene sibabili khona singaphuma nayo yabo ya phambili. Mase kufaka wena lokho senginikeze inhliziyo yami. Ngeke ukuthi- ngihamba kwendlela bese ngithini? Ngicela ukuyihlulekela. Kungabi ukuthi ngigcina ngokukhala nje ngikude yabo le nto le. Ngicela ukuyihlulekela. Yazi angazi ukuthi ngingathini. Ngoba ngeke ngihamba manga. Bengingayimisela ukuthi ngabe njengamanje sengena futhi komunye ubudlelwano noma kunjani. Ya, ngiya-understand. Ngiyabona ukuthi uhlukumezekile othandweni. Ngiyakubona ukuthi awukho right. Kodwa-ke ngicela ukuthi ngifike ngikulungise lokho. Uphinde uthando ukubone ngenye indlela yabo le nto le. Ngicela ukuthi ungivumele. Isicelo sami nje yileso mntwana womuntu. Ngiyacelela. Ngiyacela. Angazi wabe ethi uthi mina inkinga uma ukuthi uthi uzobambisana nami ey'nkingeni zami angazi ukuthi yini ngenza ukuthi ngiqhubeke. Yazi ukuthini? Ngicela ukuthi ngingakuvaleli ekhoneni yabo. Ngicela unginikeze ifoni yakho ngifake inamba yami lapho. Then uzokwazi ukuthi sithintane. Noma indaba wena wawuzofake yakho. Ya, ya, nje ukuthi mina kufayile yami uzomthinta la ngizoyiseva ukuthi umthemba nini yebo loo nto leyo. Kube intokozo uphinde ngikubone namhlanje yazi. Angakuphazamiseki yabo ngoba seduze sekhaya. Themba nisi yabo ungithinte ngabo-4 kanje yabo. Ngabo-4 ya. Alright. Awu Thulasi mntakwethu. Ya baby kunjani? Ngiyaphila sithandwa sami unjani? Ngikhona nami. Yho sithandwa sami anidini. Weqile emsebenzini. Yho sithandwa sami ubuyazi ke tanda. Ndoyika nokuxoxela le nto eyenzakeleyo. Kwenzakaleni nje ukuthi asihlangane lana nje. Sithandwa sami mini yonke baby. Bendikade ndisenabangani bam phaa emgaqweni ndingazi ukuthi ndizokwenza kanjani. Njengoba uzongishisa ngelanga epaki nje kushisa kanjena uphethe ngisho idrink ufika nje ngezandla. Ngibizeleni ngempela. Sithandwa sami yazi nokuthula. Ube kuhlisa ulaka kwenye ixesha ndiyakwazi unguwam uyayazi loo nto. Emsebenzini sithandwa sami, eyi umlungu wethu usixelela ngendaba yesifo ikhorona ngoku endisazi ukuthi sokwenza njani. Usimisile kahle kahle umlungu wethu. Wanimisela into yanini? Uthi akakazi ngoba uthi kugula abelungu bakhe abakhulu ngaphezulu. Yile nto endithe mandikubize sike sihlale nami bendingazi uba ndizayiveza kanjani le nto ngoba ibe buhlungu kona xa Nina ndiyicabanga. nihlangana nabo belungu laba abagulayo abangaphezu kwakhe nihlangana nabo vele. Uthi nje le nto xa sisiza emsebenzini sizoyifaka kubo. Yile nto athi uyasimisa ngokuthi kuzoqa kuphila amabhosi akhe sibe sesibuyela Hayi mina emsebenzini. bengithi ungibizela into esile nto uzongidakelwa ayikho vele ngikutshela yona mina ngiyizwa nje. Oh. Kuzodliwani kulowa muzi? Kuzodliwani? Eyi kodwa ngoku andisazi nami kuzokwenzakalani. Uba singenza kanjani okanye xa ndingacela noba ngumakhi ke ndihlakulele noba nguye sithandwa sami okanye ingakhona ingxaki. Ngoba uyazi kona umsebenzi into endingenangxaki nayo kuba sibiswe ngabelungu andazi uba ndingenza kanjani. Ndingacela phaa kumakhi simhlakulele egadini. Kodwa manje ubungefika endlini ungitshele yonke le nyenyova dam lo le nonsense ungitshela yona le. I-nonsense le yeses. Angizwa ngizwa angizwa nje into ongitshela yona. Uzungibizele ungibizele ilanga la. Hayi hayi uyangijwayela uyangijwayela. Uyena ongumngane wami. Uyangimazi okwenzakaleni. Hayi ngomthizozo. Kwenzani ngomthimbozi? Hayi siyeke. Sosha, awulimalanga mngani wami. Hayi right. Le ngane le ngane. Ngcono kweshela kwenu. Ngabe ngane ngane. Hawu. Siyabona mthanethu njani? Hey, Sindi. Usungibiza ngoThemba Nitha manje noba uzama umhlaba ubuka nje manje. Ukwazi ukukhuluma nawe. Ayiyona indlela yokukhuluma. Hayi wena uphi ujida wakho? Wawubukisa ngami. Umhlaba wonke ubhekile. Ngathi ngithi awu ngithi baby wavele nje wasukuma wahamba nomuntu. Ekubeni mase ngikwazi iminyaka la. Hawu, ngokudideka nje kancane. Ayisishiyeke. Yabo manje usubizwa ngidabukisela ngoba nakhe engasekho. Eh? Ngoba nakhe sengasekho. Ubhizi manje ngidabukisela. Kodwa manje kuba usizo woza kuthemba nesi sami, woza sami. Yike lento yakho. Hawu, sawubona mgo. Ngathi uyaphila endaweni. Ngimusha bafethu, ngikhuluma emakhaya. Amakhaya, uyaphi namakhaya, amakhaya maningi phela. Ngikhuluma emakhaya bafethu, bengizobheka ubhuti wami la wavele wabaleka phela ekhaya. Manje-ke uma wazama ukuzombheka, wahluleka naye kwasuka fika mina ngiyacabanga ukuthi ngizomshintsha umqondo. Angazi. Ubhuti wakho, ubhuti wakho ubani ubhuti wakho la? Ubhuti wami ubheke ifa, mhlawumbe niyamazi. Hawu, ubheke ifa. Hawu sanibona bafethu njani? Siyaphila njani? Hawu khona, hawu ntobe yazi ngingaze ngikhohle. Kade ngisanda kubona ubhuti wakho nje la, nakhona ubhuti obekade ehamba naye. Eyi, loya bhuti loyana iy'thombe zakhe ngijwayele ukuyibona efonini. Eyi kodwa yazi angiyiqondanga nje indlela kade enza ngayo kodwa ngathi ubefuna ukungishela. Uthe nje esezofika kumina hayi wavedane wawa angihlekanga go yazi ngabashiya kanjalo angazi ngempela. Phela umngane kabhuti Bhekifa uThemba. Shuthi shuthami. Angimazi kodwa yabo nje yena. Umfana omuhle nje. Yes, yebo. Yena impela. Hayi bo, uBhekifa umngane kaThemba. Yebo. Hayi bo kwangigila kabi ma eh uThemba nje bafethu ngifuna ukukhuluma indaba yakhe. Yini? Ma, yabo lwafana loyana mfana ha, wamosha impilo yami kabi nje isithando sami. Wangimosha uthando lwami lokhu ngicabanga. Hayi Uthemba, bo, yindaba. uThemba yena yedwa lo ngikhuluma ngaye ngitshela. Oh, ingeke Owafika ke. lapha endlini ememeza, eyi wena kwasekunzima ngingavuma ngezingane ememeza engibiza ngingazi ukuthi ngithini ngicabanga. Maningi maningi magenge maningi guys. Umuntu uThemba ngikhuluma ngaye la. Ngikhuluma ngoBhekifa, uBhekifa ngiyamazi. Sengikhuluma ngoThemba. uThemba omngeni kaBhekifa. La saba chef lo engizanana naye. Sis, Ngoba ngichazele ngiyanizwa nje niyakhuluma wada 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 nikhuluma ngoThemba. uThemba indoda yami, mina ngijola noThemba. Cha, phela mina sisi bengingazi yakhumbula ukuthi wawuthe uzongikhombisa Yes, isibari ngiyakhumbula wagcina. ngithi ngizokukhombisa uThemba. Uyena Uyena uThemba lo kubebuyele mina ngabe ngikhombisele. Hey. Loyo wena oqonda ungitshela ukuthi ubezama ukukushela wase Ah, wawapha. angisazi. Okuyena futhi lo enithi bekamoshela izinto zakhe empilweni yakho. Injalo-ke mami, uyena Yo kanye. ujwayelana kabi uThemba. Yazi uThemba uzongazi iyodwa ke mina. into ekumele ukuthi yenziwe. Asimfune simthole. Uba uThemba. Kwangathi uyikhathile nje le ndaba. Hayi ngisazi nangakhona ukuthi ngikhohlwe mntama uyena Themba loyo kade eshela enye ingane lapha. Hey, yanda. Hayi kuyavivinywa. Khuzeka ntombazane, khuzeka. Cha, myekele, myekele. Hawu, Vele kumele kuphele usiyajwayela. ngoThemba. Ukuthi Kumele nje ifike kugcineni lo msebenzi kaThemba. Kade ibingafanele le ndaba ifike No, kanjani? no, no, beningazi. Beningazi athi nethi siyaxoxa nathi siyaxoxa nazi sengiyakhubeka. Eh, eh, ayingapheli Uthemba la. kahle kahle ungijwayela kabi. Ayingapheli la. Nithi uhamba nobani? Hayi nayo ingane uthiwa usipho. No, kumele siyithole, kumele ngiyithole kwayona leyo ngane. Uba usini? Ngiyakutshela wena kanye lo ngane. No, bafethu singamane sisakhuluma kakhulu into engicela siyenze. Ubabone ngaphi? Sihambe njengamanje, ubabone La ngaphi? emgwaqweni, tshela bebukisa nje la emgwaqweni. Nawe nje lapho benamahloni. Even uThemba uyazi yonke into esesidlule kuyona ngicabanga. We Uthemba ave kubolile. Hayi asihambeni sibetana sisholeni Ngasho khona. kodwa ngoThemba khumbula ngithi ave ukhathaza umoya wami. Ave Ngiyakhumbula ufuna umoya wami. ngingakhola dadewethu kodwa ngiyakwazi ukuqamba amanga Cha, asibangene lo sisholeni mfana lo. khona. Abe sengiyibekile ihlalo emnyango. Ngiyabonga ukuthi ugcine ufikile. Kodwa mina nginjena ngazi ukuthi uma usufika uzofika nengane. Phela ingane nje bengenayo umuntu ozomgada. Ha? Bengenayo umuntu ozomgada mase ngasemsebenzini. Kodwa manje mina nawe soba nesikhathi kanjani uma usufika nengane? Kodwa manje wena chazelela ukuthi mina inkinga nje ziningi. Ah, kodwa manje befuze uzame ukuthi ungithi halfway uyabona. Enye yey'nkinga yiyo lo ukuthi anginayo umuntu ozogadela ingane njengoba ngihlangana nami lapha endleleni ngoba nje bengishiye kumngani wami. Mangibuya umngani wami naye ufuna ukuhamba indlela. Ngezinye nje izinto ebengiyichazela ukuthi angiyakwazi ngizokwazi ukuthi ube nami ngenxa yazo. Manje ngabona sengikwazi phela ukushiya ingane. Kodwa manje kangcono nje wangibeka esithombeni wangichazela nje kahle ukuthi okay hhayi umuntu onengane nje kanje yabo. Khona ngizokwazi nami yabo uma ufika. Kodwa manje ngasiphi isikhathi ngoba phela uyazi ukuthi sikhulume sisanda kukhuluma yabona sangayixoxa yonke into beyizinto engizoyikhuluma ngokuhamba kwesikhathi. Nakho-ke sekumele ukuthi-ke manje-ke sihlangane. Bengingafiki nami ukukhohlwa ngabona ukuthi ngikuzobe kumanje uma ngifika ngizwe. Ya angimani angisho nami ngiyamani phela ukuthi kuyangimangaza yabo ukuthi kwenzeke kanje. Bengakulindele bengitshela uma ufika uzofika uwena bo hamba wedwa. Bese ungitshena ukuthi hayi kunomuntu kanje ingane ikhona yabo. Wangixolela-ke sithandwa sami ngoba nami angazange ukuthi ngibe kuphi. Hayi na kungithusile khona kodwa ke phela ngiyayamukela ingane ngoba ngathi ngithanda wena fanele ngikuthande nakho ufika nakho konke angithi fanele ube kanjalo. Yabo. Ya kodwa nje konakale lapho kungaxhumani ungabikho right ukuthi ungitshele ukuthi ingane kodwa sokwazi ukuqhubeka nakho. Yeah. Hayi sazongibona. Yeah. Cha mina sengijaha ukuyibona ngaleyo ntombazane. Sengishone khona, sondela. Kodwa uthe vele ibisayale for sure sifana. Hayi, soyithola Hayi wena girls, nawe lo muntu engikhuluma ngaye. Hayibo, friend kwenzakalani vele? Angikhulumi. Hayibo sisi awukazobuza ukuthi kwenzakalani. Man, uyena nona Nathemba. Eh ungahleki. Yini mina Ngi-serious Themba? Uthemba njengamanje. umuntu wami uThemba. Oh, umuntu wakho uThemba. Yeah. Nami umuntu wami uThemba. Hayibo, imhlolele ngizwayo. Oh, Umuntu wami imhlolele. Man, uThemba. wo wo Uthemba wo. noma yini. Hey, wo. Akukwazi ukuthi ngingalwa nodwa. Anehliseni umoya sisi, ehlisa umoya. Le ndaba le kuzomela achaze. Kuzomela achaze. Ya Lento sisi. yaqhamuka yena uthi uThemba umuntu wakhe. Sisi ngoba ethi umuntu wakhe shuthi kahle kahle nini enenziwe ilima la nobabili uThemba wenza niya nobabili ilima. Awumnyeke achaze usini. Ikanje le ndaba. Uthemba besithandana. Kodwa kukhona So sahlukana. Oh, shuthi kahle kahle wena uyafeba. Hayibo. Inkomo kanjani nenye indoda wakho Hayibo. othandana naye? Manje cha singiyafeba. Njengamanje uyafeba. Hayibo. Uyafeba nakho uyachaza njengamanje ukuthi benithandana kukhona indoda yakho othandana nayo. Eh. Inkomo kanjani uThemba ubuye indoda? Eh phela besihlukene. Waphindana ubhuti wabuyela la kumina sabuyelana. Ubuyelana nobani noThemba? Ya sabuyelana. Awuthemba shuthi intama uyimjwayele. Awusibari, yazi ngimthembe kanje usibari. Hayi into omthembe yona ngamtshela nje kuqala nakhumbula ukuqala ifika la ngatshela ukuthi kukhona umuntu engixoxisana kodwa uyangihlupha uyahlupha uThemba. Iyona ke into engangikhuluma ngayo. Okay, ya. Iyo yonke le kahle kahle futhi wena uyazi kahle ngoba yonke lento labayiqale Ukuze ipheleke le ndaba ukuze nizo ningaze nje nilo asivedane nje sihambe sonke siye kuThemba uyena ozofike achaze kahle kahle ukuthi uthandana Vele nobani uThemba uyajwayela masambe nje Masambe masikhuluma uThemba. kuyena. Ungakephi ungala? Yho, hayi lo mfazi yena, hayi uyandixhaphaza shame. Hey webhekile, Ngoba ngiyakuzwa. ngiziphelele umsebenzi. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa ukhuluma ngami. Musungihlaba nje mina ilanga libalele wena. Musungihlaba ilanga libalele. Ndiyatshayela nje nokuthula sithandwa sami ndithini ngawo Shayelana. ndiyaziculela mna ndiziculela ingoma. Okokuqala ngicasuke kabi nje ngicasuke ngifile ukuthi ilanga shisa sebhe. Ungithathe ungibizele epaki, ungibizele ubali njalo ngisibili. Bengizokutshela ukuthi umsebenzi uphelile nje sithandwa sami. Uphelile umsebenzi makwenze njani wena vele? Abelungu bayasho bathi i-COVID ngoku asasebenzi apho besebenza khona bamisiwe kwabona abasebenzi. Angizwa nokuyizwa nje mina leyo nto. Ozohlala la, oza la, oza la. La. Faka imine la, faka imine la. Konke lokhu la kuphumile. Yabona wami umfazi hleze nje yenze ngikhombisa zonke la ngiphelele. Awungicabangeli wena ngempela, awungicabangeli. Ngiyabona ukuthi nginsanga angibhenywa mina. Mina kuthula. Yini nokuthula sithandwa sami ngasho mina ndathi ngifisa ukuhlala nawe abelungu basasiphumze igazi bathi masihlale phansi. So usithi wena Kanti wena uphunyuzwa igazi wena manje. Phumule manje njalo ndinawe ngaso sonke Umuntu isikhathi. uphunzwa igazi kusho ukuthi ubalekile. Lento oyenzayo vele emsebenzini into osafuna ukusebenza wena. Ngifuna ukuhlala nawe kwasamna zonke iintsuku ngani ngahleze ngiseduze Oh hayi ngiyavivinywa ngisehlanye. Shaye. Shayela into ozoyenza uyilena ke manje. Ngoba ngicathi ngokuqoqa ekuseni ubuso uphandle zonke izinsuku uzoze ubuyele emsebenzini. Shayela wena. Amagceke ndiyawaklina, amanzi ndiyawakha, ukupheka ndiyapheka, ayikho into Khipha endingayenzi. khipha lobutshani lo, khipha lobutshani lo, khipha lobutshani bonke, khipha bonke. Khipha lobutshani, khipha lobutshani. Nkosikazi, Nokuthula sundishaya Khipha la, khipha la. Wathamba bona umsebenzi baphela nemphelele wena wathi. Nothembu baphelele balalisiwe Uthemba kothemba. kodwa ambizelanga umfazi wakho epaka omtshela khona. Awungiphathele ngisho idrink, uyongithosa ngelanga laphayana. Bese ngizosaba noba ngizokutshena kanjani kwamna ndikutshene nje bengizosaba. Uzoze usabe uyasaba nawe endlini ulala ngoba ulala endlini uzongitshela endlini. Ulala kwakho. Hayi wena unangqondo wena ingqondo yakho incane. Shayela wena. Wabona la ungilandele ngifuna ngiye toilet ufuna ungilandele. Shayela. Awurobhile buyela la buya. Yazi nje ndiyakuthanda sithandwa sami abukhona ungathi ndingahleze ndikhona andinankinga nawe ngathi nje ndingahleze ndisekuqaleni kwakho ngalo lonke ixesha. Hayi wena, ungangidakelwa wena, shayela wena. Guqa guqa ngamadolo ukuhlanganise ndawonye lokhu. Ufuna uguqile ukuhlanganise ndawonye. Guqa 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 bhekifa. Guqa. Guqa. Guqa guqa. Ukuhlanganise ndawonye. Siphi space? Uma usibuza kumina isipane kuhlangane isipane uzobusha ngezandla yokuchitha. Angiyona insangu mina ngibhenye nginokuthula. Kodwa noThemba akayanga emsebenzini. Anginamsebenzi noThemba, mhlawumbe Uhleli uThemba kwakhe akayenzi imisebenzi ekanje. Uthemba kayisididi isididi phela uThemba. Nomfazi wakho isididi. Mina ungibheke kahle. Ungibheke. Usuneyikhalazo manje. Asivumelelanga asivumelanga ukuthi uzokhalaza. Wathi uzokwenza ngenzela yonke into. Wena ngisukela ngihlezi wathi uyangithanda futhi uzokwenza yonke into. Yenza. Kuthe le nto abathe kuweqisa lapha ngaphandle kwa toilet. Yazi kodwa sithandwa sami khona endingakutshelanga kona. Hayi ngisendlini mina ngifuna ukuchithile lo nhlabathi njalo. Ngoba uma ngiphuma endlini ngizokuneza omunye umsebenzi. Manje futhi. Yasetshenzwa la ekhaya. Eyi. Bhekifa. Bhekifa. Yini Nokuthula yini? Ngiyakubiza wena unguzwa inqanti. Andithi ushilo wathi manje sokuphekela ulambile Ngihlangana naphi nokupheka kwakho? Hayi ndiphekile Nokuthula amabhoto azosha endlini ufunani sithandwa sami? Ngiyakubiza nje mase ngingavuka lana ngoba mina uyabona ngisenkingeni kumaze ngisenkingeni mina. Yes. Hey ngisenkingeni. Andiqale ndicike isitofu ke Nokuthula ndiyeza. Hey ngisenkingeni mina. Yini sithandwa Yile sami? Wangakhulunywa stress, sisu. stress, angilume isisu. Kwenzakalani pho? Ngifuna massage. The real massage. Ungaze kusha amabhoto endlini Ayi ngendaba akandawo, yemassage. amabhoto uzoqala phansi upheka amanye. Nokuthula sithandwa sami hayi. Qala emahlombe qala oh. Oh. Yini madoda sithandwa sami kona kuzosha amabhoto endlini. Hayi anginandaba uzobe uqala phansi uphinde upheka amanye amabhoto. Ah! Ah, yima ke sithandwa sami yima. Yima yima ke Nokuthula. Oh. Oze amahlombe, oze amahlombe. Yini madoda? Straight amahlombe, ile stress sakhe ayikho into engasebenza ngenxa ye-COVID man. I-COVID into ezilalisile nje sithandwa sami. Oh, awume Nokuthula. Endiyayizwa le nayo iqine kule ndawo. Awume yima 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 yima. Baby there, there. Sithandwa sami oh, Nokuthula khawume baby. Hayi! Uzeqala, uzeqala uze konke lana. Oh. Oh. Akunerabha la endlini. Ungayiphathi ngani irabha? Andiyiphathanga nje irabha. Awume ndiyoyithenga phaa esitolo. Awuye erabheni. Yeke ihlekehla la. Shona ingcene. Nokuthula sithandwa sami. Yho. Ah! Emahipsini man. Andiyahlelwa nguwe kaloku ndingayintoni mna. Oh, yini madoda ndingayintoni Nokuthula. Ayinqani futhi again. Oh! Oh! Ah, Angeke ngihlaliswe i-COVID manje sengiyagula nje ngi-tense ngi-tense ngi-tense. Uzoba right sithandwa sami. Awungathi- Kusasa fanele sihambe siyochecka udokotela ngeyamali yokugcina nayo. Hayi awungathi uhlala la iqolo kancane, hlala la iqolo kancane. Awungathi ugibela la iqolo. Yini madoda sithandwa sami. Oh, Nokuthula. Oh, yini ma ungazi ushone ndikhona. Oh, yini. Oh. Aqinise entanyeni. Oh nkulunkulu yini usavelelwa kanje Nkosi. Oh Somandla. Oh Jesus. Oh Nkosi. Yini Nkosi. Ncede Somandla. Oh. Hamba yapha, hamba yapha, hamba yapha. Phuthuma. Ndihambe Phuthuma.